imoto ukuthi uthi uya kwi-CV ivele imoto iqhunyelwe yisonto endleleni ngoba umsebenzi wale moya ezokucindezela ukukwenza ungafinyeleli la okufane ufinyelele khona. Ngicela ukuphinda le statement. Wonke umuntu uNkulunkulu umdalela ukuthi abe ne good health impilo, abe nempumelelo. Zonke lezi zinto zingaphakathi kuwena. Njengomuntu owumhlabathi wase-Afrika, njengoba ungumhlaba wase-Afrika wena. La e-Afrika khona igolide, njengoba nawe mawungcwatshwa ubuyiselwa phansi, kusho ukuthi ubuyiselwa kwini? Phezu kwegolide, phezu kwamagugu esizwe. Kusho ukuthi inhlabathi, umuntu masithi ukhandwe ngenhlabathi, asisho ukuthi fanele umuntu athole impande ekwazi ukuveza lezi zinto umuntu akhelwa zafakwa ngaphakathi kuyena. Angiphinde futhi, umuntu wase-Afrika wayasizwe impande ukudlula zonke izinto. Umuntu wase-Afrika wakhiwe ngomhlabathi wase-Afrika. Ma akhiwe ngomhlabathi wase-Afrika udla impande yase-Afrika, ukudla konke izitshalo zase-Afrika, uphumelela ngempande yase-Afrika. Ingakho ku-impossible ukuthi umuntu angaphumelela noma ngathandaza azathini, kodwa uma ebanjwe ngobuthakathi phela umoya wakhe noma angabizwa urakhabashanda. Ungakhohlwa ukuthi umoya womuntu wakhelwe emzimbeni owakhiwe ngenhlabathi. Inhlabathi iyayazi impande. Umsebenzi wenhlabathi ukumilisa impande, kodwa kuya ngokuthi iyiphi impande etshalwe emhlabathini owumzimba womuntu. Njengoba ulana nje pipi, khona izinto zakini ezatshalwa kuwena. Impumelelo yakho ukumila kwezinto ezingaphakathi ezitshaliwe. Bathakathi ke bayazi ukuthi abantu mase basemasontweni bayayikhohlwa lento ukuthi bangumhlabathi, khona impande fanele ingene kubona, bese becapitalize lapho, beyothatha ithuna lakini belihlanganise nempande, bese kumila izinto ezirong ekhaya kanti zitshalwe emhlabathini. Ingakho BP impande uyeqa ngeenyawo kodwa ikhuphuke ngomzimba, kuvuvukala umzimba wonke, uphathwe ikhanda Mr Nice, uzuzwe ngathi uyafa emhlabeni. Yini kwenziwa yini leyo nto leyo? It because umhlabathi owena udalelwe ukumilisa impande. Angiyazi iphi impande emila kuwena, kodwa njengoba izinto engahambi kahle kukhona umthakathi owatshala impande ethize la emzimbeni wakho, khona isithe satshala. Ungakhohlwa ngumhlabathi wena udalela ukuphila ngempande ngaphakathi kuwena. Kwenzeka nje nakhe impilo yomuntu masuhlupheke kakhulu, ithonga lakini alifuni hlupheka. Ingakho umuntu mayisegula kakhulu uyashona. Ushoniswa yini? Idlozi lidalelwanga ukuhlala emzimbeni obuthakathaka. Nomoya womuntu awukwazi ukuhlala emzimbeni obuthakathaka. Ma umuntu esegula kakhulu, ingakho uyombona elokho ebiza abantu abangasekho, elokho ethi awunanga uSibanibani bethu siyahamba, angahamba phinde kube ngathi ubangcono. Yini indaba na? Umoya uthi ake ngimnike ichance mhlawumbe uzophila. Kodwa the more egula kakhulu umoya ugcina bese uyabaleka. Ingakho umuntu mayishayiswa imoto eba ku accident wathuka nje emzimbeni, umoya uyabaleka ngoba umoya awufuni hlala la ecake kwekhona BP. Ingakho abanye uthola ukuthi once ecala elithize useyazilengisa useyahamba. Yini? Umoya womuntu awukuthanda ukucakeka ngoba awukudalelwanga, awukwazi kwemukela ipressure yokucakeka, awukwazi kwemukela ipressure yani yezifo yokugula. Alright ke BP, mazele izinto sezimilile ngaphakathi kuwena, ziyaqala lo moya ongene kuwena ongcolile bese uthela ithelo ngaphandle. Sikubone thina ususafarisha, usugula, usunalezi zinto. Ingakho BP khona umuntu ogulayo ngifike ngimbeke izandla ngosuku olodwa akaguli, ngixosha lo moya okuyiwona omgulisayo. Make kwaxoshwa lo moya isiphelile indaba siyaphila. BP ngifuna ukusho lento sisithandaza, ngiyazi ukuthi kusasa siya ku John 16 siya celebrate. Ngicela ukubuza umbuzo wodwa BP, yini eyenza i-youth yethu hlipheke kangaka? Yini eyenza ukuthi i-youth yethu Mr Nice kube yibona bakuma drugs kangaka? Uyazi ngo-76 kunabantu abasha bafa ngithi alikaze lelo gazi lalo bantu liyogezwa, akaze kube khona imisa elimele laba bantu la bafabelwa. Manje basuka bazocindezela laba abaphilayo ngoba laba ba enjoy ama benefit, kodwa ayikho into eyake yenzelwa laba yenziwa yini lonto. Wonke umuntu indlela ahambe ngayo emhlabeni ufuna nabanye abantu bayizwe lonto until aze agezwe, alungiswe, angeniswe. Ingakho ke ngenza inkonzo ka John 16 la kusasa ngizobe ngenza nje unxuselo lwabangasekho bakithi laba abantu abasha, most especially abantu abasha ngoba BP kunengane ezashona zangaqanjwa amagama namhlanje ziyamathunzi amamnyama. Ingane yakhe ithi ifunda kahle esikoleni bese kuvuka yona ithi nimna
ninakile nemthengele uniform mina seningikhohliwe bese iyanicindezela. Uyabona BP izinto esingasoze sazishintsha ezirelate nathi njengabantu. Uyazi ukuthi isizwe sethu sifuna ukugezwa ngoba isizwe sethu inkululeko sayithola ngegazi, and nangesikhathi umhlaba uhamba nobaba ingonyama ushaka wakhuluma isiqalekiso sawuluza kwehla igazi lomhlaba. Mhla senza imisa safuna impande ezolapha isizwe, ila isizwe sethu siyoqala siphumelele khona. Ingakho ke ngenze inkonzo bathi ushaya Jehova impindiselo yezitha. Kunempande engiyifaka kuwena kodwa izitha ziyayikhahlela ziyiletha ngaphandle. Uyazi BP kunomuntu othengena nempande right ezomsiza ivele ibole engene egcekeni. Why? Kunezilwane ezichamelayo. Ingakho njoba ngithaka uJehova shaya ngiuthake ngazi ngafaka imithi eyenza ukuthi isilwane singakwazi ukusondela ngoba khona abantu abaphethe izinto ezistrong kodwa manje mayelele ebusuku isilwane sithi kulungile iphathi impande ngamagejageja kodwa ngizokubamba ebusuku ngephupho ngizoyiqeda ngizoyichamela ngiqede lento. So ingakho ngizothi abantu kule Sunday ngase ngithi ngiyikhipha mahala lempande ebizwa ngoJehova shaya ngoba ngizoklina igceke lakho, ngizoklina izitha zakho, ngizoklina laba abamendleleni yakho. Amabhodlela 1000 wabantu abazoyifikela kuqala ngibanikeza mahala, awukhokhi ngisho 10 rand. Why? Kusenhlizweni yami ukubona abantu bephumelela njengami ngelinye ilanga. Kusenhlizweni yami ukubona abantu kubahambela kahle. Kusenhlizweni yami ukuthi icebo likamveli nqangi ngabantu abamnyama lifezeke. Ingakho ke ngithi phuthuma kule Sunday uzoyithola mahala lempande. Ngicela ukusho futhi mase ngifikile izokhishwa yimina ngiphethe impindiselo yezitha, ngizophindisela ezitheni zakho lento eyenziwa kuwena. Ngithi mayibuyele back ezitheni zakho ngoba awuhlupheki ngoba uthanda khona umuntu owakuvala khona iselabona impumelelo la icindezela laseliyayivala impumelelo yakho. Ayikho into ozofika kuyona until uzukwazi ukudila nalezinto. Angithandaze ekhaya angiphinde futhi kukhona umuntu owantshontsha impilo yakho kodwa ngizomshaya ngesonto. Mangithi shaya Jehova ngizamshaya, ngizamqeda, ngizambulala, ngizamvala azubuhlungu akuzwise bona. Ma usukhale kakhulu ukhaliswe ngabantu ngizothi woza kimi Sunday ngizakunika, ngifuna ukuyiphindisela njengoba injalo. Abantwana bakho njengoba bavaliwe begula lo muntu ngifuna ayizwe le pain ngoba angeke ukwazi ungena isitha singakagudluka endleleni. Kudlula isitha bese uyangena eminyango. BP kunabantu abasebenza ukuma bavala umnyango. Mawuthi uya-interview bagijimisa izithunzi zabo ngaphambili uyovalela, bagijimisa izinto zabo uyovalela, bagijimisa imfene kuzo zonke izinto. BP uyathi namakhaya singalali umuntu ukugijima izinto ebusuku kuwona kodwa ungakhathazeki. Sunday lesiya kuyona imahala. Umprofeti Magejageja owenza konke uza kunikeza mahala. Kanti ngeSaturday ngisejozini lapha eMsiyane eholo, ngizobe ngikhona ejozini eMsiyane eholo njoba kumhla ka17 ngizobe ngikhona. Ngesonto ngizobe ngikhona. Abantu baqaphele angithathi imali ku Facebook bakithi. Ayikho imali oyikhokha ku Facebook noma ufuna ukuzongibona ubhuka kwinamba mahala. Imali oyikhokhayo uyikhokha sewufikile. Ayikho imali oyifaka esitolo, ayikho imali oyifaka eaccountini, ayikho imali oyifaka efonini. Ngicela ukuthi abantu baqaphele ama scam. Uzobona ngani ipage la Prophet Magejageja leli ngi live njengamanje. Mayingekho le live akusilona ipage lika baba Prophet Magejageja. Asithandaze mntu. Before ngithandaze abantu bangangibona ngolwesibili kwi1on1 ngisuke ngikhona ePietermaritzburg number 285. Abantu bazongibona ngeSunday. uJehova shaya bakithi ngokukhipha Sunday kuphela. Bayazi abantu ukuthi awuthengisa uJehova shaya, awukwazi ukuhamba eoffice uzothi ngicela insebenzo uJehova shaya nginezitha. Bayabaza ufakazi wabo cha uyithola mahala. Impindizelo yezitha, impindiselo yezitha uzoyithola mahala kule Sunday kuphela. Kwadlula le Sunday ibhadi lakho ayikho nami into engayenza, ngiwakhipha wonke amabhodlela ngiyayiqeda. Ngicela abantu basishayele kule number ethi 067 287 4180. Ngicela ukuyiphinda Mr Nice bathi 067 287 4180. Bangasithola lapha abantu basishayele. Ngicela ukuthandaza nomuntu ekhaya abamba amanzi akhe, umuntu oxakekile oneyinkinga ofuna ukubona nje test amandla ukuthi uNkulunkulu ngiphathiseni. Ngicela ukuthandaza baba, ngiyakhuleka abantu abangibhekele kuma Facebook, abantu abangizwayo kuma social media, abantu abangizwayo emsakazweni uMgungundlovu FM, abangilalele kwi-app yalo msakazo. Ngiyababusisa Nkosi, ngiyabahlambulula ezintweni zonke Nkosi ababhekene nazo, bakhulule. Ngiyabonga baba ukuthi usizo uyaliqeda ngegama lenkosi uSimakade. Ngiyathandaza ke Mveli Nqangi ukuthi hambela indawo nendawo labo Nkosi ababhekene namacala, laba sebephendukile Nkosi, enza ijustice kubona. Yilabo abagula abasezibhedlela ngiyathandaza njengamanje. Ngiyazi Nkosi ukuthi izibhedlela
nezibhedlela ziyangilalela bayafona bathi mprofeti mawusubusisa amanzi nathi sisuke silalele sibusise siyofaka nasezigulini siyabona abantu besukuma bephila siyabonga inkosi sikunikeza udumo ukuthi uyawenza umsebenzi ngegama lenkosi amen bafowethu Sunday kuzobe kuhlehla inhlanzi